with a smile on your face. Mngani wami ayaphela amandla, kubuya zonke insuku nginawe. Mngani wami ayaphela amandla, kubuya zonke insuku nginawe. Nesihlanu 15 kanye nodade wabo abathathu. Lala kahle Ndaba Ezitha, lala kahle Mgabadeli, lala kahle Dumakude, wena owagabadela inkundla yakwaBulawayo. Haleluya. Incwadi esicaphuna kuyona uMshumayeli 3 verse 13 efundeka kanje: konke kunesikhathi sako, yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Kukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa, isikhathi sokutshala, isikhathi sokusiphula, okutshaliweyo, isikhathi sokubulala, nesikhathi sokuphilisa, isikhathi sokudiliza, nesikhathi sokwakha. Haleluya. La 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 la, Ndaba Ezitha, la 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 la, Mgabadeli.